uNkulunkulu akakulona uphile uphusha uphumelelo pastor weningi ilochaza amaphupho. Ngiyacela ukuthi inamba isensa kusongo 9 ngiyafuna ukuphela awungu-WhatsApp, ungakuthokozeli ku-WhatsApp, ungakucabanga ku-WhatsApp, ungakuzami ku-WhatsApp. Faka i-time, binelela, chaza iphupho. Songo 9 ya-5 Monday to Friday kuphela. Saturday abantu abalungiselela ukuya enkonzweni, Sunday abantu abaya enkonzweni. Ungangifoneli. ZZG sawona mkhulu yini ikufuna back ex. I'm tired of dreaming about that man. So she has been dreaming of her ex, yabona, trying to come back into her life. Ifuna ukubuya. He wants a love back. Yebo. So nawo kwesingakusho kungaba into enhle komunye umuyibheka, kungaba into embi komunye umuyibheka, akufanana. Kodwa ke mina ngizobeka nje. Number 1, ngokwesintu kumuntu olandela isintu, kumuntu okholelwa esintweni, leli phupho lingasho ukuthi uma uphupha i-ex kuwuphawu olungaba oluhle uma ifuna nibuyelane, ngoba lokhu kungenzeka ukhonyiswa ukuthi yilona ubambo lwakho lolu. Izitshalo zifuna abuye nibuyisane nalo muntu. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha i-ex kuwuphawu oluhle uma ifuna nibuyelane. Lokho ngasho ukuthi ke kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi lo muntu usakuthanda futhi unesifiso sokuthi nibuyelane. 3, omunye angayibheka kanjena ke angathi kuyenzeka uma uphupha i-ex kube uphawu oluhle uma ifuna nibuyelane. Osuke lusho ukuthi kungenzeka lo muntu akeneme futhi azange aphathwe ngemfudumalo kwanhliziyo ngise, manje uyakukhumbula, angase enze imizamo yokubuya maduze. Noma kunemizamo eyenzayo yokubuya maduze, futhi kuyenzeka umuntu ahamba ngithi afike angajabuli phambili, bangamphathi kahle la kwanhliziyo ngise, obese khumbula manje emuva, ebese ezama ukwenza imizamo yokubuya noma kuzoyenza. 4, kodwa ke futhi uma uphupha i-ex yabo uphawu ungaba olubi uma okwesinye isikhathi uma ifuna ke nibuyelane. Olusho ukuthi ke kungenzeka lo muntu usebenzisa imithi yokuphehla into ewuthando nenkumbulo, uyakuphephetha ufuna ukuthi nibuyelane. Kuyenzeka komunye umuntu ume labantu abathanda ukusebenzisa imithi, ume ufuna ukubuya akakwazi ukubuya kuwe ngqo, afethe yona ngifuna sibelane. Lokho ekuthi ngemithi yenza ukuthi kube uwe ozomkhumbula, ugcine somfonela, ugcine somtexta, bona bese uthatha lapho ke yena. Kodwa ke number 5, kwabanye uma kubi ex yabo uphawu nje olubi uma ifuna nibuyelane. Oluthi lingenzeka uthando lwenu olwanehlula angeke lusalungiseka, ngoba lo muntu sekudelile, wakukhohlwa futhi angeke asabuya. Lena i-apply kubantu abaphupha into opposite, ngoba kunomuntu ophupha into ngesikhathi ejabule uzokhala, ngesikhathi ekhala uzojabula, ngesikhathi ethola into izolahlekelwa, ngesikhathi elahlekelwa uzothola, yabona. So abantu abanjalo baphupha into efika ine opposite. So uma ifika i-direct isho le opposite, yabona. So le number le yokugcina isho le mpendulo yokugcina i-apply kulabo bantu labo kuphela, but laba baphupha ibonakaliso. Ngiyabonga lesibheka la uphupha i-ex ifuna nibuyelane, lokuhlupha ifuna nibuyelane. Thambisa inhliziyo nawe wenze lo muntu wakho, wenze ubambo lwakho lo. Siyabonga.